Jehova eBergville ikhwama sengifikile qathatha. Kazi lokho welast ukabuka izondi ke wahamba kufikephi nomtshontsha idala zami zobujobo. Ngafike ngathi inkaba. Kwathi izondi inkaba. Ngathi ushunwe inkaba. Wathi naye ushunwe inkaba. Ngathi ugogo. Wathi naye ugogo amabonile. Ngathi amazi. Wathi ibhili amazi. Wena papa phela usikuzenza mina ngwasemdletsheni namfana ngeke ulunge isijabo sakho. Lokwenza iqhuma ngobuso lapha engathi uphayinaphi. Ngeke ucaluze kumasikandi bese ungasitholi isibhaxo sakho. Ngakushaya ngepunchline. Ngake ngazenza mina ngathi ngiqala uqonya ngaqonya amashini ngibheka namhlanje ishinga lifuna amalobolo ngenkala. Ingane yala liyazi nokuthi injani yaziwa yimina. Hayi ungabi nankoma mkhwami ngabe ngiyakulobolela. Yavudelela mthandeni. Kanti uligwala nokuba ligwala. Ngahlangana nawe lapha eMontrose wabaleka. Kanti wemngane wami ungabongibalekela angibathinta abantu besifazane ngezami izandla ngumshaya umuntu wesifazane ngezami izandla ngathi wanje kodwa sengishaya iyelo bhoni labantu ngempama ungabobaleka mngane wami ngibashaya abafazi mina. Silalele mfalamane mlo mina ngiyako tu siyoza lukasha abanye wena mlo